Sabingelela, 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 sabingelela. Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami. Yey, sibingelela umhlaba, sibingelela isizwe, sibingelela abasibukele ngalesikhathi. Wo, sibingelele ngokuthula makwande emhlabeni. Nkosi yami, sacela kuba wonke umuntu osibukele ngalesikhathi azi ukuthi konakele phansi kwamhlaba yalingana. Ukhona udokotela u2+2 isigaba senyama safela emazweni undaba zabantu ziyakhulumisa amakhuluma kwahlula iphoyisa. Yebo ke kwahlula iphoyisa ukukhuluma ngani ngoba isigaba senyama siyazi ukuthi ukukhuluma akufani. Iphiwo nephiwo ke kubantu kusemhlabeni Nkosi yami siyothini ke siyothini. Ikhona injula ekwelapheni. Namhlanje angikho ekhaya ngila emzini kamfana webhunu. Ngisemzini kamfana webhunu, umfana webhunu bayamazi abaningi besiza lapha ekhaya simlekelele lapha ekhaya ngokobunyanga. Ngenxa yokuthi insuku zikamfana webhunu seziyasondela ukuthi simkhiphe. Kunento ke eyusiko esiqale siyenze kuqala. Ngoba ekugcineni akufanele asuke lapha ekhaya bebona lapha ekhaya abantu bangena kangakanani. Mayiqamba efika la kwakhe abasangena abantu. Alright. Nangu umfana webhunu. Kunezinto ke besiyitshala kusukela izolo esijulile. Umcimbi wakho uyaphela namuhla. Besitshala izinto ebusuku bodokotela sitshalelani na. Awukwazi kumletha umuntu uvela umhambise nje ekhaya ingekho imfihlo suyitshalile ekhaya. Le mfihlo esiyitshalayo la yenza ukuthi uma efika la angahambe efuna imidonso kwabanye abantu, ahambe efuna igubhu kwabanye abantu, ehambe efuna izinto ezokuphakamisa umsebenzi wakhe abe akhiwe yimi. Mina yini kanti umsebenzi wami? Umuntu angafika khipha inkomo yokuthwasa athi ethwasile eqedile bese uyahamba futhi uyofuna ini? Uyofuna igubhu zokuthwasa zokungenisa uma ukudonsa abantu. Ngiyazi bakithi. Angishitshi indlela yomuntu yokusebenza. Mina kodwa angikwenzi. Angifuni alambe ngikhona. Angifuna la. Khona inyoni engiphethe la. Thula nawe. Igama lalenyoni sibiza isikhehle thina. Abanye bayibiza ithendele. Lesilwane lesi isona azosebenza ngaso like isona azosebenza ngaso. Ngichaza ukuthi kanjani. Kodwa ngikusho lokhu ngenxa ukuthi sengizomdedela kube semthethweni. Awubheke nje kushubile uphethe ukhamba uza phela babone ukuthi kukhona into ekhona. Awu because kube ngathi umhlobisi. Bana webhunu. Hayi. Umfana webhunu abanye bathi umuntu omnandi. Hayi, ngiyamkhipha ke manje ngiyamkhipha. Kulonyaka nje. Engifuna sikwazi singabantu. Uma usiza umuntu kuze kungapheli ukuthi usuke usiza wena. Uma ulekelela umuntu empilweni uyatshala. Uma wazi ukuthi impilo i-round fanele wazi ukuthi isondo liyajikajika. Njengoba ngumsiza kanje kusasa uyoba usize kubantwana bami ngingasekho mina. Fane phone. Ngikwenza indoda emadodeni. Ngifuna ube indoda emadodeni. Isizwe ngifuna sazi ukuthi isandla sami ugcwele empandeni. Angisasabi lutho ngayo. Kodwa ngamdedela ukuthi akungena abantu la. Uyodedelwa yimi. Ukhiye wonke la. Kunjani
kunjalo ke emhlabeni kunjalo. Insizwa ziyabhonga nje sihleli phansi konakele thina sithi nanga umfana ebhulu. Nize nazi ukuthi umsebenzi wedlozi uyasukunyelwa. Wena la uhleli khona uzibuza ukuthi ngabe mina owami ugobela ungenzela khona yini? Sukumani bakithi. Sukumani. Thina siyabingelela nje sithi kunjalo kuzoba njalo futhi. Siyabonga.